ngiyaphetha inkosi enkulu unyazi lezulu amen. Bantwana bakaNkulunkulu sengiyagula ngifike ngingaguli lapha ngizwa sengingenwa umkhuhlane indawo engimi kuyo la indawo enzima kakhulu yesinda ayona indawo elula yokuthi ungayigijimela uthande ukuthi engakuthiwa unikwa yona iyesabeka kakhulu. Nginovalo maNazaretha ngumntwana phakathi kwenkolo yobuNazaretha nokuzalwa ngumntwana omncane kakhulu. Ngizocela abantwana benkosi njengoba izwi lasezulwini selithema ngime phambi kwenu kube khona engikukhulumayo ngicela ukuthi ningibambise ihlobo zikaNkulunkulu ningelekelele nami ngikhonge ingilosi yasezulwini ingiphe isibindi sokuma lapha la ngikhona. Ngicela nje ngizawuhlabela mhlawumbe amabhesi abemabili noma abemathathu ukuba kungadleki isikhathi selekelelane bantwana benkosi sibambisane kusihlabelelo 200 amakhulu amabili. Leti lizwi likaSimago
bantwana benkosi, ngiyabonga ukuba ningelekelele ukuhlabelela kwenu koyizwayo indaba kaNkulunkulu njengoba ayibeka phakathi kwabantu weza nayo ukuthi abatshele yona, abafundise yona, walungisa isihlabelelo ukuba bayihlabelele indaba yakhe. Izwakala imnandi njengoba ikumhlabelele esolana ukuthi leli lizwi lakhe likubantu bonke. Ngiyabonga-ke, ngiyabonga inhlanhla nami ngoba njengoba izwi likhuluma khona elikushoyo ukuthi sengembethe ngimphathisiwe ezulwini ukuthi bekhona umnye naye uzawuphinde futhi abambe lapha kulolu tewu olunzima kangaka. Utewu lolu olunzima iketa, utewu iketa, bantu abake balima. Bantwana benkosi, sisendabeni enkulu eyasuka ezulwini ezakithi. Indaba enkulu, indaba kaShembe. Wayiletha ukuthi emindenini yonke ekhona phansi kwalo mthunzi welanga kungabikho noma munye umndeni ogcina ungayitholile. Ngokusho kwami kanjena, ngibuka ngoba nasendlini kakhokho uNozilwa, ukhokho wami loyo ozala umkhulu uGugu, okhokho bethu babengazange bathole ukuhlala kanjena, azange bekwazi ukuhlala njengoba sihleli bemphefumulo ohlangene nenyama. Nawo omkhulu bethu azange babe nayo inhlanhla yokuhlala njengoba sihleli lapha. Kanjalo futhi nakuyo inzalo yabo ehobaba abazala thina azange bebe nayo inhlanhla yokuba beze kuwo umkhosi oyingcwele wasezulwini usho kubo besahleli kanje ukuthi lithi izwi likaSimakade kinina abantu bakhe gcinani isabatha. Ngikubuka-ke kuyinhlanhla ngibe nakho lokukusho ukuthi imindeni yonke noma kafiki lana omunye usaphika inkani usathi indaba kaShembe into engekho, nomunye usakhonza kwezinye inkonzo, nomunye ungakafiki lapha ngokunganaki ephethwe isifo esikhulu njalo, ukunganaki akakanaki
emndenini wakhe uthola ukuthi isizukulwana sesizukulwane sakhe siyayizuza le nhlahla yokungena sihlale kanje. Abantu bonke abaphansi komthunzi walanga ababenganakile nasebenakile manje nabasazoyinaka indaba kaShembe. Akukho umuntu odalwa ngentando yakhe. uNkulunkulu wayenza umuntu uma ezoba khona emhlabeni ukuthi akuganana abantu khona kuzoba nofuzelo lwalo mndeni wesizukulwane sakhe. Kodwa umnikazi wokudala abantu bonke uNyazi le mphefumulo ayibekayo ayilinde ubusuku nemini ingeyakhe. Ngokwazi kwaNkulunkulu ukuthi ukhona ukuthi ngelinye ilanga lo mphefumulo usuke esidunjini sofuzelo lomndeni wakho. Yilapha sekwazi yena kuphela ukuthi usakuphi, ubeka kuphi, ubeka kanjani. Size lapha ukuzofundiswa indaba enjalo. Size lapha ukuzoboniswa ukuthi uma usufikile uNkulunkulu wabeka abantu ngaphambili ukuthi basikhombise indlela ukuthi uma usufikile wangena hamba kanjani, khuluma kanjani. Bonke bayakunqanda bethi akukhulunywa kanje, akuhanjwa kanje, kuhanjwa kanje, ukuze sifanele ukuhamba phambi kwaNkulunkulu, sikulungele ukuhamba phambi kwaNkulunkulu. Nami-ke ngumntwana ofundayo omncane, ngiyafundiswa into ezifana nalezo. Ngisabheke ngaphambili kwabaphethe abamisiweyo uNkulunkulu, hhayi abangenazono. Ikhona enye into eyayisilimaze ekucabangeni kwethu singabantu ngoba sifani ngokucabanga. Kodwa kuyaye kube kunye ukucabanga nokwenza uma seqelana, ngisho sikhuzana. Ukuthi lo ophambi kwethu uma ebekiwe uNkulunkulu, hhayi ukuthi akanaso isono. Uma ufunda emibhalweni elotshiwe lapha, ngoba nayo imibhalo lena iwukusiqoqa. Ngakhumbula ngelinye ilanga ngezwa inkosi ikhuluma eParadise yathi abantu bonke abawathenge amaBhayibheli, noma ufundile noma awufundanga, ulithenge libe khona iBhayibheli nesihlabelelo kube ngokwakho. Angabibikho umuntu ongenakho noboleka komunye, yasho inkosi. Uma ufunda kuzo eziqondisayo ziyasho ukuthi kwakukhona amadoda esizukulwaneni esinye uNkulunkulu engakafiki kwabalunwele lwabo lunjengoboya bemvu. Wayengakafiki kuleso sizwe, kodwa nalapho wayesebenzisa abantu wakukhona amadoda ayewabeka ngaphambili kwabantu, hhayi ngoba engenazo izono, kodwa ewukuqondisa. Ngakho-ke uma siqondiswa awubuki yena ukuthi unani uphetheni, ubuya endleleni ngendlela aqondisa ngayo. Hlobo ezinhle enkosini,
esikolweni yobuNazaretha selifikile nasendlini yawokhokho bethu safikela phakathi kwazo lezi nsizwa ikhuluma ngomnewabo hayi ngomnawabo khona abantu abayihlukanisa into abayazona sifuna ukufundisa umnewenu ovele kuqala kunawe umnawakho ungapha ngemva uzama ukwelamana kanjani iyakhuluma lezizwa ngomnewabo hayi esengasekho esaphila funda nempela wayenjalo njengendlela eyayichaza ngayo ngiyamkhumbula umfo wamahlase leli bhayibheli leli wayethi uma uzolifunda athi vula ekhasini ikhasi yipheji ngolimi lwamanje vula ekhasini elingunombolo bani ufunde esahlukweni esithize evesini elithize umangala ukuthi umuntu ongayakazayo esikolweni uyithatha lento ukuthi nawuvula kunjalo ngempela njengoba eshilo uthi mayixoxa ngaye umnewabo ngizalwe ezweni lasemnambithi angizethulanga isixhosa sithi iqhelo sayeyisa ingqondo mhlawumbe nami sekwenziwa ukwejayela into engafanelanga ngejayele befanele abantu bebe nolwazi ukuthi lo muntu uphuma kuliphi izwe lo kuthiwa umathonsi nje ngowaphi lo le ndaba engikhuluma ngayo yayenzeka ezweni lasemnambithi namhlanje ukuthi uNkulunkulu akukho la engekho khona yasho inkosi ngayizwa isho ithi yayisentangakazi yathi ushemba akukho lapha ngekho khona yathi unjengotshani yabuye yajika yathi hayi utshani buye bukushiye amakothonyana bona amabalanyana ukuthi akukho yathi unjengenhlabathi inhlabathi akukho lapho ingekho khona ukuthi akwemjabula inhlabathi ayikho inhlabathi nje
yathi ngoba noma usemotweni noma usehashini noma ukuphi la ukhona njengoba abantu bebuthene lapha bathi beze kuyo bathi beze kuShembe yebo basibona isiqu sikaShembe kodwa uShembe akukho lapha ngekho khona kanti ubani uShembe abantu beza kuye yena futhi akukho lapha ngekho khona ethi njengoba silapha nje nange umuntu imoto lapha uke wabiza igama likaShembe isawanga ke le moto yathi asibize leli gama ngoba baningi nawuke wathi igama wabiza igama likaShembe njengoba liyakhuza izwi ukuthi singalibizi noma kanjani ngoba igama elikhulu kunamagama onke kuvuleka lamashalofu lana likhona elisho njalo ukuthi leli gama elikhulu kunamagama onke ethi-ke baningi abasindayo uma wena uke wabiza igama likaShembe uma kuthiwa babhubhile abantu siyezwa lapha abantu befa ngobuningi abanye babulawa umlilo bafe ngobuningi abanye bafa ngazo imoto babhubhe ngobuningi abanye ngobuningi bashawe ngesibhamu lapha eNazaretha uma ungumNazaretha ngimufakazi ngempela walento ngoba nami ngabe ngomunye ongasagugile la ngendaba yemoto ithi inkosi mawabiza leli gama baningi abazosinda khona ngenxa yakho kodwa mawe wathula ubulala abantu abaningi kanye nawe igama lokusindisa la ngifika nami ngasindisa abaningi akufanga noyedwa endabeni yemoto eyayidinga mina naku nami ngiyaphila angethukanga ngibanga nalutho uma lithi igama lokusindisa kusinda abaningi ngenxa yakho nje lensizwa lithi ngelinye ilanga umfowethu lona leyasezibisini ngengayikhuluma le ndaba lana iyafika ngoba indaba engiyaziyo ngayizwa le ndaba yahlala kimi yangibusisa indaba kaShembe mayibusisa ayiphumi kuwe isibusiso ke mayisinjalo isiyithola indawo yokumila ingachitheki njengamanzi mawaphosa la kuba amanzi sikashana ake abakhona amanzi la kule ndawo esihleli kuyo komile manje indaba kaShembe mayike yangena kuwe noma yinye noma zimbili noma injani mayike yangena iyakubusisa mayizohlala kuwe ithola indawo yayo ithi ngelinye ilanga kuhlatshiwe emzini wakwamthalane ngikhuluma ngemizi yangakithi ukuthi uShembe ukhona nakhona ngoba akukho la engekho khona nje noma izwe lakithi linganakile noma khona banganakile kodwa izizukulwane zezizukulwane zabo ithi
ukuthi inhlobo yabantu bakhona la uyasuka lo muntu wasevisini ugila imkhuba ngoshembe ke yena manje ngoba khona uhlobo lonke lapha labantu abanye bayathandaza abasengolweni la iyasuka uyabaqonda ngo ake saphe moya wegwala esapha ake sabi uthi ake senzeni unkatha nalabo abantu abasondayo abathandazayo sibize uNkulunkulu ozofika khona manje aphendule manje ulingisa indaba kaElijah amen uma ethi abenze lolunkatha ngakuthandazwa phela unkatha lohamba ngokuthandaza bayathandaza-ke laba uthi yazi vele bonakale sesishoyo ukuthi bekhulunywa noNkulunkulu kwathi cwaka ithi-ke lensizwa yakhuluma izange ithandaze yona yavele nje yabiza igama leli gama elingaphezu kwamagama onke kwajekezela wonke umuntu olandini ngisho inyama engobeni konke kwatatazela yonke into ngisho amanzi ngisho ini bakhala abantu uhlanya bathi nangu umuntu esibulala sebethanda ukuyithuthanyana manje hlobo kaNkulunkulu ndaba kaShembe inkulu inde ilapha ya ile ngakho-ke nami hlobo kaNkulunkulu ngingumuntu ngike ngasho lana ngaye lila ngathi ngakhula ngidlala ibhola mawudlala ibhola unocoach ayiwini i-team engamameli khulu ifeyila njalo idliwa njalo that's why ixosha ukhoshi njalo nje ngoba inkinga ilapha coach manje-ke nami hlobo kaNkulunkulu ngalawo mazwi engiwakhulumile ngishilo lapho ukuthi beselishilo izwi ukuthi angingedwanga sibabili ngicela ukuthi ngime hlobo kaNkulunkulu uma ngima ngiyacela uNkulunkulu omkhulu unyazi wezulu wasekuhleni kwamaNazaretha ukuthi angikhumbule ukuba kungabikho noyedwa umuntu kulamazwi engiwakhulumile onakalayo ngami angiphe isibusiso ini nonke ukuthi engikhulumile kube kahle kini kumphathe kahle nginganoni ngalawo mazwi nami ngiyawucela ukubuyela phansi ngibuyisele umbhobho ngoba nginike inkosi isizwe layo